Sacela ubaba umshameli wethu Sizwe Radebe asihole ngomkhuleko. Cela sivale namehlo. Nkulunkulu Baba, Nkulunkulu Ndodana, Nkulunkulu Mesiya ngilunga. Iba nathi njengoba sizoqala le nkonzo yethu namhlanje. Sicela wena Masengilunga konke kuzongena lana Masengilunga. Kuthola inhliziyo kuthola indawo enhliziyweni yethu Masengilunga. Sicela wena Baba hlala unathi silondoloze njengoba sila eThekwini kuze kunaphakade. Amen. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyayithanda ke le nkonzo namhlanje ngoba iveza amakhona abanye. Ngikuzwile emshumayeli wami Diego hawu. Kanti une first party ngaka. Siyabonga bazalwane. Esikhathini samanje bazalwane sizophakamisa ubaba wethu inkosi yaseSalema. Ubaba wethu uBishop Radebe ezingaphambili azositshela kabanzi ngenhloso yale ngqungquthela nokwamukela kwevakashi. Sacela nje bazalwane siqhubeke
Ukuthule bandleni bazalwane. I don't think ukuthi ngiyayidinga mina imike ngoba siyazwana kahle ngithi baba. Nginibingelele kakhulu. If there's one thing engijabulisayo namhlanje ukuthi lo suku luze lafika. Amen bazalwane. Ngiyazi ukuthi I was hoping to have a much bigger group, but because of usinomsebenzi next week esontweni igroup iyafukile. Kodwa engikubonga kakhulu kuNkulunkulu ukuthi sikhona namhlanje. And siqalile lendlela and okunye nje kungijabulisayo ukuthi already sekhona abangitshela ukuthi siyabuya la next year. So angikho sure ukuthi abafowethu bajabulile. Nijabulile bafowethu? Ngicela sishayele imizamo. So akekho okuphikayo ukuthi singabuya next year ne? No. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Bengithanda nje ukuthi ngamukele abafowethu abasivakashele namhlanje. Namhlanje sinenhlanhla. Usually la esontweni imo petty position ephezulu yabo. By bishop yabo. Namhlanje sine ash eliwudokotela. Ubaba wethu uDr Nkosi. Amen bazalwane. Ngibonga nebishop lethu noma lona lingagqokanga namhlanje. Ibishop lethu baba uMtungwa. Kasimshayeleni izandla bafowethu. Nabafowethu ke siphethe umfundisi ngalena umdaka. Amen bazalwane. Angeke ngimbize ngegama lakhe liyajabulisa nje kodwa amen bazalwane. Nomfowethu wasekhaya namhlanje angazi wona fanele sithi sivakashi or sithi khona umuntu avakasha kubo manje. Bungani usekhaya or uvakashile? Usaba lo mphethe ngani? Abona ukuphatha into zokubolekwa kuyahluka. Ngibonge nomfowethu umvangeli wethu ngapha ubaba Zohane. Mfowethu siyabonga kakhulu.
nomfundisi wethu ngalena konje ubani ngisibonga umsimango kodwa ngifuna isithakaze uThabizolo amen bazalwane siyabonga ukuba nevakashi azi ayikho into emnandi nje ukuba nevakashi abasekhaya ngiyanamkela abaholi bami bafundisi bami nabavangeli ngiyabonga namhlanje ukuthi sikhona namhlanje lana masiphakamisa lento ukuthi siyayenza yayenzeka amen bafowethu ingqungquthela ke yokuqala yethu yabo baba ngalokho nje ngicela ukubonga umfundisi wami uNgcobo okuyena osifunele le ndawo esikuyo siyaqala ke kuba nomuntu osorganizelayo asi-organizele bonke labanye bayasithembisa nje ukuthi ngizoni-organizela kuphelele nje emoyeni sibonge kakhulu mfowethu Mapholova ukuthi namhlanje usenzele umsebenzi omuhle kangaka nokuthi abafowethu nje baze bajabule nje ngenxa yakho sikwazi ukuthi ngoba angisazi noma sikhiphile noma sisengqungqutheleni yabo baba or kuhlangene sibonge kakhulu baholi bami amazwi nje engizowapha nje kancane nje okuyinhloso yami yale ngqungquthela amen bazalwane bengifuna nje ukukhuluma ngensizwa ewuMoses amen bazalwane okuyinhloso yami ebengifisa ukuthi uma siqala lena ngqungquthela ingakho next year ngizothi mase sesihlangene siyabo baba ngizowathanda ukwazi lama feedback alenkonzo esibe nayo namhlanje ukuthi next year what has changed ngoba uMoses uNkulunkulu mayembiza into engiyithanda ngoMoses ukuthi bekuyindoda ke ephukile amen bazalwane a broken man bengasindoda eyithembi uNkulunkulu akazange lande indoda le enicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa ngoba abanye abantu sometimes benza exactly lento uMoses ayenzile uNkulunkulu mayekhuluma naye ukuthi ndoda ngidinga umuntu engizosebenza naye amen yabona namhlanje njengoba sizoqala le conference ngifuna ukuthi umuntu azibheke into engithanda ngoMoses ukuthi wazibheka yena azange abheke uNkulunkulu makaqala athi ufuna ukusebenza noMoses uMoses immediately waqala wakhuluma noNkulunkulu uNkulunkulu mayembona uMoses lapha yana embona nje ukuthi nje indoda ephukile ngoba la afuna ukuyithuma khona yila ebaleke khona angithi nezo bazalwane njengoba siyamadoda sinje sonke sinama task ekufanele siwenze empilweni sonke sinama task I was one of them nami kudala sonto nje kwakuyilento le engangibalekele but nginga understand ukuthi inhlanhla zami zisesontweni nokuthi namhlanje ngibe yilo baba engiwuye nanokuthi ngize ngibe la ngikhona yingoba ngasabela nje that call phela nje kaNkulunkulu ngoba uthi uMoses uNkulunkulu makambiza kunezinto eziyi5 uMoses ayefuna ukuzazi kuNkulunkulu first of all kulama excuse wakhe uMoses wathi okay first of all njengoba ufuna mina do you understand ukuthi ngibalekile la ngiqhamuka khona la wena ufuna ukuthi ngiye khona ngoba uMoses uNkulunkulu mayembiza efuna ukumthuma eGibhithe
La uMoses aphuma khona, la khona uMoses abulele khona umuntu. Amen bazalwane. So into yokuqala nje uMoses ukuthi mangingena lapha I'm going to face the trial. Mangingena nje bazotho no was later ke Moses. So kwakuyinto yokuqala le eyayifakele uMoses ukusaba nje. Angithi nezo bazalwane. That was number 1. Number 2, uMoses wathi, but do you even understand ukuthi angikwazi ukukhuluma kahle? Ngiyangingisa mina. Amen bazalwane. Mangena lapha kufanele ngikhulume nabantu, and that's what I've realized ngabantu abaningi njengoba sikhona siyabo baba la ukuthi inhlanhla zona sinazo. Bakhona abanye ethi mangithi ngiyambuza umuntu ukuthi angitshela ukuthi wenzani. Yabona mawuya ngale encwadini yezaga uthi uSolomon mayekhuluma namadoda uthi namadoda ke njengoba sihlangana siyabo baba uthi kuwo sow your seed in the morning, meaning tshala imbewu yakho ekseni noma ngabe wenzani. Mawutshalile ngayizolo ngakusasa soya relax awusa. If you wake up every day and start over. So meaning uSolomon bekathi kumadoda njengoba sihlangene namhlanje bekathi each and every day akube nento oyenzayo la utshala khona ekseni every day do something ezubaba, because uNkulunkulu naye uzobusisa lento le oyenzayo. Yabona ke ukubusisa ukumultiply nithi u0 noma ungamultiply kangaki kuyohlala ku0. Angithi bazalwane. But if you do something, that's where uNkulunkulu will start blessing. Bese sekunjalo uSolomon aphinde futhi athi bese ntambama ungavumi izandla zakho zihlale nje zingenzi next. Angithi bazalwane. Ntambama do something again. Ngoba uma wenza something again ntambama uNkulunkulu uzoyibusisa. Ngoba awazi ukuthi ezophumelela yipi eyasekuseni or eyantambama or zoyi2. Angithi bazalwane. Yabona ukuthi uNkulunkulu is actually calling us to do something. Sonke as men, exactly how he called Moses. But inkinga kaMoses uNkulunkulu njengoba embizile, it did not look at what or who is calling him for. He looked at himself. That's where the problem abobaba esinayo namhlanje. Amadoda azibheka wona uthi ngishota ngani. Moses ucabanga ukuthi la ngithunywa khona nginama problems. That was number 1. Number 2, yabona la ngasekhulumeni kunzinyana. I'm not a perfect man. Nanye indaba Moses eyakade ngathi yambhimbisa ke manje ukuthi okay mangifika lapha ya ngiyakuzwa ke mara mangifika lapha ngizothi ngithunywe ubani, because remember lo muntu okade akhuluma naye Moses bekangamboni. I-problem ngokungamboni umuntu omaziyo, you can't really tell ukuthi uthunywe ubani. Angithi bazalwane. uNkulunkulu mayekhuluma noMoses athi kuye mawufika la uyakhona uzothi nginguye lo enginguye. Still Moses was not convinced. Kuzo zonke lento lezi was like nah.
Lana, I have a serious problem. I'm not gonna succeed with this. Now, this is where the interesting part ngoNkulunkulu comes in. Ukuthi, and ngihlala ngitshela amadoda leyo nto leyo each and every day. Every day. There is something uNkulunkulu ayibekile esandleni sakho. Mawuyindoda. As long as ungaxhwalanga nje. Kunomsebenzi nje kaNkulunkulu awubeke ezandleni zakho. Yiko sometimes labafana laba abancane bonke esontweni lapha. First thing ngiyambotshela ngithi, okay, angifuni umfana ohleli nje ongenzi next. Angifuni umfana okuhuye ocela imali yesinkwa kugogo or kumama. Maye ngasekho esikolweni, mase kaqedile umatric, uya ocela imali yesinkwa ngathi bonke, okay, get something go get yourself a license. Bonke ngabathathisa ama license. Utamani uthatha ama because that is kula mawufika khona uthi mawufika endaweni bathi unani uthi at least ngino matric ngine license. Angithi bazolwana. Phatha something. uNkulunkulu azokwazi ukusebenza nawe ngayo. Amen bazalwane. uMoses, all he had in his hand was just a stick. uNkulunkulu wathi okay, ngoba ke uphethe le nduku. Okay, let's do something about it. Angithi bazalwane. Wathi okay, lahlele phansi le nduku, uthe makayilahlela phansi, yaphenduka inyoka, wabaleka wathi uMoses noNkulunkulu wathi no come back, ibambe emsileni, wathi makayibambe emsileni. Emsileni ke inyoka is dangerous. Uma ungabe ufuna ubamba inyoka, kungcono ubambe ekhaya, hayi emsileni. uNkulunkulu wathi ibambe emsileni, wayibambe emsileni yaphenduka yaba induku futhi. That's where Moses started being convinced ukuthi at least now I have something ephathekayo. Engingathi uma ngihamba ngifika kuleya ndawo ngithi nami ngizele noNkulunkulu, but at least ikhona into ephathekayo engiyibonayo mina ephathekayo. Ayithi bazalwane. So Moses, on top of one, he had a problem yokuthi la bekabuya khona ubuyiselwa back to khona. Two, bekangakwazi ukukhuluma kahle, and he had a problem with that. Three, he had a problem yokuthi akakwazi ukukhuluma kahle. Ayithi bazalwane. Four, he couldn't contemplate ukuthi uzo explain kanjani ukuthi ubani umthumile. But the last part was the one that convinced Moses, is that finally uNkulunkulu looked at what he had in his hand to make him trust ukuthi uma ngiya la ngiya khona at least una something ke manje ngiphethe. Angithi bazalwane. Why I'm saying this today, njengoba ninamkela kule ngqungquthela yale yabo baba esinayo kulonyaka, I want all of us to think sonke njengoMoses. First, look at you. Look at you. There was nothing wrong with Moses, because Moses, njengoba he looked at himself, he started questioning God. Okay, the God's mission I understand, but what about me? What about my weaknesses? What about my failures? What about my challenges? But what I liked about God, he said, but uphethe. See, uNkulunkulu akazange afocus on the weaknesses zaka Moses. Ufocus ukuthi two things. First, you must understand ukuthi who's sending you. You understand? uNkulunkulu kuko konke akamphendula, akazange athi yabona njengoba ndoda ugangile lapha ungawariseki ngizokukhulumela. No, never focused on that. Two, the speech never improved. He said azange athi yabona njengoba ungakwazi ukukhuluma ngizokufundisa ukukhuluma, let's do some speech training. He didn't do that. You understand? Now
The part where Moses was asking ukuthi, okay, tshela mina ke manje, mangifika la ngiyakhona, ngizothi ngithunywe ubani wathi, then you must understand ukuthi uhamba nobani. Ni understand nabaholi? Ukuthi lo, don't worry ukuthi you must explain kakhulu ukuthi mina ngiphethe inkosi yamakho wathi no. Mina ngiwuye lo nginguye. And I'm the one sending you there. But I want you to use what you already have. uNkulunkulu did not give him new things. He used what he had in his hand for his advantage. And nokuthi azokwazi ukuthi enze umsebenzi kaNkulunkulu ngayo. Kulo nyaka baholi until next year. I don't want you to focus on what others have. Don't worry about them. Focus ukuthi what did God put in my hand to change my life? What did God put in my hand to fulfill lento uSolomon bekakhuluma ngayo ukuthi I must use this in the morning, I must use this thing at night. As indoda, I'm not supposed to be idling ngetalento uNkulunkulu alibeke esandleni sami. Because lokho, that's where my problems start. Is when I'm sitting and idling. Netalente uNkulunkulu anginikezela. Ngoba le talent uNkulunkulu alibekela esandleni sami, once ngaqala ngalisebenzisa, then God start multiplying it. And makasho kuwe athi akazi ukuthi yiphi ezophumelela. Kithi sonke njengoba silana. It's not about njengoba sonke silana. Ama ukuphumelela kwethu it's different. Angithi bazalwane. If you come to me and ask me ukuthi yiphi ezophumelela, ile ngiyenze ekseni or ile ngizoyenza ntambama, it depends ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwenzani ngawo. Or both. Angithi bazalwane. Today ingqungquthela yethu njengoba sihlangene ngobubaba asike sicabange njengoMoses. Ungazikhohlisi about who you are, but understand ukuthi who you are is not bigger than God's purpose ngawe, so that uzokwazi ukuthi wenze umsebenzi kaNkulunkulu. Ngalawo magama ngiyabonga kakhulu vakashi zethu nabafowethu, sengathi singaba nenqungquthela emnandi, sifunde lukhulu, singazikhohlwa nje ukuthi siyabobani nanokuthi why sila, singabobaba, singabaholi, singabafowethu, sizosebenzisana, sizofundisana. Asifundeni namhlanje ukuthi injongo nje kaNkulunkulu ithini ngathi. Cela inkosi yomusithele umusa. Amen. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu babishop wethu ngamazwi siphe wona. Amen bazalwane. Ngihlezi ngisho ke lento ngama Sundays. Every Sunday maqeda ukusho isermon ukuthi sifunda lutho olukhulu ngaye ngaphandle kwezi kodwa nangempilo nokushape impilo yakho kahle uma umamela ngokumamelisisa ufunda okuningi kuye bazalwane. So ngiyacabanga ukuthi sonke simzile ukuthi umuntu nomuntu la khona into ekuye sesandleni bazalwane. Asijale next day bazalwane siyabuya futhi la. So sibaningi futhi angithi. Shuthi ke next year sobuya sonke sinento ukuthi last year uthe siphethe something esandleni naphe sikuphethe angithi bazalwane. Siyabonga kakhulu babishop. Sizongena ke manje bazalwane esifundweni sethu. Isifundo sethu sosiphiwa ubaba wethu umfundisi uBophela. Isifundo ke singe indodana eme kuKristu. Sicela ke simphamise ngengoma bazalwane asenze Uma siwela lo mfula lona, uma siwela lo mfula lona, sizonyathela phezu kwala Siwela lo mfula
Inkosi senkosi bazalwane. Nkosi yami nami ngisukuma nje nokunibingelela abangcwele egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Sengicishe ngathi sanibonani bomama. Sengikhohle ukuthi sisodwa namhlanje. Haleluya. Cha bangcwele njengoba eseshilo umphathi ohlelo ukuthi ke ubabophela noma ke ohlelweni bengabhaliwe kanjalo kodwa ke ngizocela nje ukusale sengivumela umphathi ohlelo ukuthi ke ngikwenze lokho asengithume khona. Haleluya. Bangcwele ke ubabophela lo nje cishe ubaba uBishop esesazisile abafowethu mhlawumbe esiqala ukubabona siyajabula kakhulu ukuthi ke uma ngabe sekumenyizwe bese niyasalela. Yinyeke into esengqondweni yami namhlanje injabulo nje yokuthi ke kusuku lwami lokuqala ke ngibona umhlangano omuhle kanje noma ingqungquthela enhle kanje noma inkonzo enhle njengale esinayo namhlanje njengoba iseshilo uBishop ukuthi ke ingqungquthela yokuqala yethu le eyakulonyaka. Nami nje bengahlelanga abangcwele ngizomala angazi noma ngizokusho la kuzofika kini noma kuzozwakala yini kodwa ngithanda ngoba singamadoda akholwayo athi okhuluma ngelinye ilanga ayikho into emnandi njengokulalela wathi izimbili lezinto khona ukuzwa bese kuba khona ukulalela wathi umuntu ozwile nolalelile kunomehluko. Amen bangcwele. Manje ngithanda ukujabula kakhulu uma ngabe sila singabantu noma singamadoda azana noNkulunkulu. Ngifuna nje ukuthi ngakafiki lapha kule ndoda engiJoshua okuthiwa ngikhulume ngawo namhlanje la bengifuna kodwa ukukhuluma namadoda. Haleluya. Amen. Yazi siphila kulesikhathi manje la iBhayibheli la profeta khona lathi ngekhathi zokugcina kuyoba nje ngoba sibona abantu besilisa noma sibona amadoda elwa kakhulu nabantu besifazane noma ebulala abantu besifazane. Kodwa namhlanje thina njengoba sila noma thina esisekholweni ngiyafisa ukuthi ke ungathi kungenzeka noma engathi namhlanje singathi masikhuluma ngamadoda bese siyakufaka nalokho emqondweni ukuthi ke lamakhosikazi asiganile manje awasafani nala makhosikazi ayegana obaba. Yingakho kudala kwakancane ukuzwa ukuthi ke kunobaba obulela inkosikazi kodwa kule generation yethu noma kulesikhathi esaprofetwa iBhayibheli uthi ngalesikhathi izizwe ziyawuvukelana. Namhlanje sikulesikhathi ke bangcwele sokuthi ke thina mase sisondelene noNkulunkulu njengale ndoda enginguJoshua eyakwazi ukumemezela ukuthi ke yona nendlu yayo izawumkhonza uJehova uma ikhuluma nabantu bakwaIsrayeli ukuthi ke abakhethe namhlanje ukuthi bona bazokhonza bani. Ngizongixola nje bangcwele ngizofunda leBhayibheli lami ngiye ngathanda iBhayibheli esefonini ngoba senda lonke uhlobo lwesithombe kodwa nje namhlanje ngizongixola abazalwane okunye ngizokubuka khona la iBhayibhelini engishela ukuthi ke njengoba ibeseshilo bangcwele incwadi le ekaJoshua ukuthi ke kepha uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova khethani eniya kumkhonza bese ithi ke yona njengendoda eyamthanda uNkulunkulu yasondela eduze kwaNkulunkulu ebizelwe uNkulunkulu njengoba isihloko sithi ke la okumele ngikhulume ngaso ubizo lwendoda. Ubizo lwendoda abangcwele indoda emekuKristu nje kuphela. Yindoda nje emekuKristu umuntu obizelwe kuNkulunkulu. Yazi bengifisa namhlanje ukusho ukuthi ke ngifuna amadoda noma ngifuna obaba ngiyajabula bafowethu niseza la kobaba nina nje mfowethu nisazofika la ubaba nisazokuzwa lokho esesikuzwayo manje ningathathi laba bakushole emacele bethu kunzima la akukho nzima kumnandi kodwa iyodwa into ufune siyenze ufune samukele noma ufune sibafunde labakhoda abasiganile ukuthi ke bangobani manje ngoba indoda engithanda ukukhuluma ngayo namhlanje indoda efaniswa nengwenya bakuhadela. Ingwenya ihlala emanzini kodwa futhi ke iyahamba izifike ezigcineni kweziba hayi kamnandi kodwa ngoku-eda iweight i-eda kanjani ke indoda iweight i-eda ngokuthi igwinya amatshe. Amen. Engathi ke nathi namhlanje besingagwinya amatshe ukuze sobe labo baba abazana noNkulunkulu noma abakwazi ukuba isibonelo esihle emakhaya abakwazi ukuhlela umndeni wabo abakwazi ukuvikela imindeni yabo. Haleluya. Manje engifuna ukusho kakhulu ukuthi ke kulesikhathi samanje wabe ngengabekisa ukuthi ke omama esinabo sebeyasehlula. Haleluya. Kodwa singakuvuma ukuthi besehlula ngani ngoba lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uNkulunkulu wadala indoda
le ndoda maseyidalile wasebona ukuthi akulula ukuthi ngahlala yodwa ngcono ayenzele umsizi wayo. Into esibulalayo ukuthi namadoda asibe sakulandela lokuthi-ke lo muntu akezanga ukuzoba isigqila kodwa uzoba ngumsizi wami, angenze mina bese yena uyangisiza. Haleluya. Manje thina sifaka izandla emakhikhini sime kanje, umakoti agijime nakhonke mhla kunephutha lenzile ila aqala khona ingxabano. Manje bengifisa namhlanje ke bangcwele ukuthi-ke ingadi besingaba yila madoda-ke agunya amatshe akwazi ukumelana nesimo sasemshadweni wabo. Haleluya. Ngike ngasho bangcona ngathi bengeza ukukhuluma kakhulu ngani ngoba nami bethi ngizolalela nje ngoba kuyiyona ngqungquthela yokuqala, bethi ngizolalela nje bese ngonyaka ozayo-ke bese ngikwazi. Kodwa nje engikwaziyo bangcwele njengoba esengike ngakusho athi ubizo lwendoda yindoda eme kuKristu. Indoda eme kuKristu indoda ekwazi ukuhola ikhaya ngothando, hayi ngobudlova. Isikhathi sokulwa bangcwela sisekho. Asibonisaneni njengoba ngisho ukuthi nje emakhaya abantwana basafani nabaqala, omama basafani, kodwa thina njengamadoda akholwayo esondele kakhulu uNkulunkulu njengoba uJoshua ayikhuluma lamazwi nje ingoba ngempela wayenobudlelwane noNkulunkulu. Haleluya. Ngoba angeke ubizelwe kuKristu ekubeni ungenabo ubudlelwane naye. So kuyasiphoqa kakhulu bangcwele ukuthi-ke sibe nobudlelwane kakhulu noNkulunkulu bese sisondele kuye uNkulunkulu uze sokwazi ukuba nobudlelwane. Haleluya. Ngizobekisa nje ngincane ngendoda eyayisigula isikhathi eside lapho uNkulunkulu athumela khona umprofeti wathi-ke akahamba etshetha ayisezokusinda. Ngokuthi yona leyo ndoda leyo yayazi ukuthi nobudlelwane noNkulunkulu ayizange umphendule umprofeti owayithunyiwe kodwa yabheka obondeni yathi Nkosi khumbula nje okukodwa engakwenzela kona. Nangempela labuya izwi lathi usazophila iminyaka more than 15 ngani ngoba le ndoda ayayazi ubudlelwane enabo noNkulunkulu. Haleluya. Angiculela kancane mfethu bese ngizohlala phansi ngizothatha isikhathi eside kakhulu. Mina nendlu yami somkhonza. Mina nendlu yami somkhonza. Mina nendlu yami somkhonza. Haleluya bangcwele. Bese la ngoba ngingasho ukuthi ngizosebenzisana iBhayibheli lami esefonini ngizongixolela nje bangcwele. Haleluya. Bese ngiqhubeka nalesifundo sami esithi-ke yini oyibona njengobizo lwakho njengendoda namuhla. Iyiphi indawo odinga ukukhula kuyo emkhulekweni? Iyiphi indawo odinga ukukhula kuyo ekukholweni? Elesithathu bese sithi-ke ubani cela ukudlula lokhu bangcwele. Njengoba bese-ke ngingachaza bangcwele ukuthi-ke indawo okumele vele siyisebenzise ukuze sibe ngabobaba abaqinile ekukholweni ukuthi nje vele emzini yethu noma emakhaya obaba la besihlala kuwo sazi ukuthi-ke sibahola kanjani, siliphethe kanjani lo khaya, abantwana siyisibonelo kangakanani kubo ngoba ingane fanele ibone kumzali ukuthi-ke iyiphi indlela okumele kuhanjwe ngayo. Haleluya. Yilokho nje bangcwele ebenginakho namhlanje. Ngizoxolisa bangcwele uma ukuthi mhlawumbe khona okunye obengafikanga ngoba nje engijumile umfowethu bengahlelanga lokho baba umbethu, kodwa-ke akusenankinga bangcwele. Ngiyabonga nje bangcwele, ngiyajabula nje kakhulu bazalwane ukuthi-ke namhlanje lo suku luze lwafike lwayimpumelelo. Yize seshile kubishop ukuthi-ke behlele ukuthi sibe baningi nalokhu, kodwa-ke ngezimo ey'thile-ke abanye-ke abange besakhona ukufika njengoba esasho ukuthi-ke kunomsebenzi okhona le eDumbe, umfundisi uyashada manje nje okunye nokunye kusiphazamisile bangcwele. Kodwa nje yilokho bangcwele, ngiyajabula kakhulu, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, ngiyalithanda kakhulu ibandla engikhonza kulo. Namhlanje kuningi engizokufunda kulo njengoba sengifundile ngempela namhlanje ukuthi-ke kumele kube nento engiyiphethe njengendoda enguMoses eyabe ithunywe nje ihamba kodwa yayiphethe leyo nduku uNkulunkulu ayethembe ngayo. Yilokho nje bangcwele, ngizocela ubuyela phansi. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu baba umfundisi Bophela. Bathandekayo ngimzwe athi kumele sigwinya manje, singayenzi bazalwane into yokugwinya manje. Aligwinyeki nje bazalwane. Aligwinyeki nje. Ye wait cha bazalwane.
singadla kakhulu ukugcwalisisa kodwa hhayi manje bazalwane. Ngiyacabanga bazalwane ukuthi sesifike kwamanje emaphethelweni ohlelo lwethu lwamanje bazalwane. Soku-7:20, isikhathi seside sakusihlwa. Sizophinde sihlangane futhi bathandekayo ngiyacabanga ngo8:30. Yes, ngicela sibuye bazalwane sonke ngo8:30 sizoqhubeka ngohlelo lwethu lokwazana isikhathi sobudlelwane bazalwane masibuya. Ngizonichazisela ngalo masibuya bathandekayo. Ngicela siphakameni sonke ke bazalwane ke bese siyaqhubeka siyangale. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Asagcwela manje ne. Okay bazalwane sizoqhubeka ngohlelo lethu. Before singena kuhloko sethu sosenza manje bathandekayo. Ngizocela ukuthi siphakamise uBishop noma ngithi uDokotela Archbishop Nkosi abe nezi bathandekayo bese sizokwazi ke ukuthi sidlulele esihlokweni sethu isikhathi sobudlelwane esisenzela bawethu ubaba uNkwanyela. Phesheya khona le phesheya Sanibonani madoda. Amen. Ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele kakhulu egameni likaJesu. Ngokukhethekile ubaba uBishop uHadebe siyabingelela. Izinsizwa zonke obaba bonke egameni likaJesu. Umphathi ohlelo siyabingelela mfowethu abafowethu bonke abahlelile ukuthi sibe lapha namhlanje siyabingelela egameni lenkosi. Amen. Nami ngibongeka ukuxosha ithuba nje ngobufushane bazalwane. Sicela ke uqala nje ngokubonga ukuthi kube nalena nkonzo. Siyavuseleleka madoda. Kakhulu nikhona madoda. Amen. Asesithi madoda. Madoda. Madoda uNkulunkulu mkhulu ufanele ukuthi sisho kangcono kunalokho madoda. Hawu Jesu akhona madoda. Hawu madoda kithi. Okugcina madoda. Ngicela sifundeni ke bazalwane incwadi kaNehemiya ichapter ka2 verses 17 and 18. Nami ngibuyele emuva Nehemiya 2 verse 17 no verse 18 walendaba osoyitholile sicela sifundele. Nehemiya 2 verse 17 no verse 18. Uma khona osoyitholile sicela sifundele madoda kithi egameni lenkosi. Kepha ngasengithi kubo niyayibona inhlupheko esikuyona lokhu iJerusalema lichithekile namasango alo ashiswe ngomlilo
wozani nivuze ugange lwaseJerusalema ukuba singabe sisaba yihlazo. Cela ume mfundisi, khona indoda engafunda futhi leli vesi sithandaza. Khona ongalifunda futhi leli vesi madoda. Khona ongalifunda, ngifuna lingene kahle leli vesi lapha emizweni yethu. Khona ongalifunda futhi. Kepha ngase ngithi kubo, niyabona inhlupheko esikuyona, lokhu iJerusalema lichithekile namasango alo eshiswe ngomlilo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema ukuba singabe sisaba yihlazo. Owokugcina afunde bazana bese sifinye emaphethelweni. Khona ongafunde owesithathu. Kepha ngase ngithi kubo, verse 17. 17 baba. Kepha ngase ngithi kubo, niyayibona inhlupheko esikuyo. Yo. Lokhu iJerusalema lichithekile namasango alo ashisiwe ngomlilo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema ukuba singabe sisaba yihlazo. Uma ufunda umlando omncane ngoNehemiya, izwi kaNkulunkulu libonisa ukuthi kwakumuntu nje indoda esebenza kahle. Haleluya. uNehemiya esebenzela umbuso thizeni kodwa ehlala esihlalweni kanye namakhosi. Wayelo muntu lo ogada isidlo noma isiphuzo senkosi. Lento yenzeka namhlanje ukuthi ukudla kwenkosi kuyahlolwa umuntu thizeni akuqali namhlanje. Kodwa kwakuthi njalo isiphuzo senkosi etafuleni uma siza uNehemiya wayenambitha aqala ngamagama uma kwakungenzeka kube noshevu noma ubuthi lapha yana esiphuzweni senkosi. Leyo nto yayoshaya uNehemiya qala. Yayingeke ikhona ukufika enkosini uNehemiya ekhona ngoba umsebenzi wakhe endlini yenkosi kwawukuthi uma kuze isiphuzo senkosi siphuma la siphuma khona. Kodwa ke uNehemiya afika nambithe qala ukuthola ukuthi lesi siphuzo sifanelekile yini enkosini. Nayi into esiyakuyo madoda, izwi kaNkulunkulu libonisa ukuthi njalo uma lokhu akwenza lokhu uNehemiya, inhliziyo yakhe ayisukile eJerusalema. Ayisukile ekutheni njengoba iJerusalema lalithunjiwe izolo. Kwaya iJerusalema lakhiwa kabusha wemadoda. Lakhiwa iJerusalema lakhiwa lonke kodwa ke indonga zaseJerusalema zasala zingakhiwe. Kodwa ke selakhiwe iJerusalema. Uma njalo uNehemiya elokhu ekhona enethezekile esebenza kahle kodwa umqondo uthi ake ngibiza amadoda. Ake ngibiza abantu sibuyele eJerusalema lethu siyokwakha manje indonga zeJerusalema ngoba iJerusalema lona selakhiwe kodwa izindonga ziwile. Ngoba mhlazane lithunjwa iJerusalema kwawisawa izindonga kwaphela konke ngeJerusalema ngoba uma indoda kuphelile konke ngoba sifuna namhlanje njengoba amadoda ehlangene sikhulume ngale Jerusalema elilapha. Haleluya. Namhlanje bazalwane amadoda athunjiwe lapha emqondweni. iJerusalema lobudoda lendoda lifile nya liphelile. Kodwa sibonga ukuthi kube nalamadoda aleli bandla lakithi laseSalema akhonayo ukuthi wozani madoda sizokwakha. Kumele ukuthi kuvela amadoda mphatho ohlelo ukuthi ngempela sizolakha ngeqiniso iJerusalema lendoda kusasa lapha kuphuma amadoda emadodeni. Njoba sizwile umphathi ekhuluma lapha bazalwane singahlaleli mahala lapha wemadoda. Kodwa kube ukuthi ukuhlala kwethu ngempela inhloso nenjongo ukuthi uzokwakhiwa iJerusalema. Ngoba nakho phela lalithunjiwe iJerusalema izolo kwabhidlizwa konke kwabulawa eJerusalema ngoba kukhona indoda abazalwane enakho konke kodwa shothi ithunjiwe nje kuleyo emqondweni. Kukhona indoda engenalutho ngenxa ukuthi emqondweni wayifile. Kumele ukuthi la madoda uma sibiziwe kanje kube yiwo oqala agijimayo ezaphambili ukuthi kuzohlala kulalelo lezi zinto ezinkulu kangaka ezivele lapha namhlanje ngoba kuzokwakhiwa iJerusalema lendoda. U17 uthi ngase ngithi kubo nayibona inhlupheko esikuyo ngoba amadoda ahluphekile. Ngibona ngathi siyadlala ngesinye isikhathi. Kodwa kuyinhlupheko nje ukuthi indoda inganeli indoda. Ukuhlupheka lokho. Ngoba ngalesikhathi wenza zonke lezi zinto ugcwala isiganga udubula lengaphandle lapha kwakho kuyoba njani kusasa. Ngoba uletha inhlupheko uletha kuphi kwakho. Ngoba uthi ke lo mntobi wozani. Haleluya. Ngoba kuhlushekiwe eJerusalema. Uma indoda nje emqondweni kulela ubaba kade bukhulume ngokulala komqondo wendoda.
ukuthi indoda ivuke kusasa yazi ukuthi yenzani ngezandla. Akungashoni ilanga, sizosho njalo ukuthi akungashoni ilanga indoda ingazi ukuthi yenzani. Akungashoni ilanga insizwa ingazi ukuthi yenzeni. Ngenxa yeJerusalema elileleyo, ngenxa yeJerusalema elifileyo. Into esikhuthazayo yileyo madoda. Sibonga ke ukuthi sizokhuthazwa ngalendlela. Iphuzu lesibili lithi lokhu iJerusalema lichithekile namasango alo ashiswe ngomlilo. Wozani sivuse ugange laso Jerusalema ukuba singabe sisaba yihlazo. Hawu kodwa madoda, niyazi indoda eyihlazo? Uma nje ugange lufile endodeni, indoda iba uhlazo. Uba uhlazo kubantwana bakho. Indoda nje eyihlazo kwayo kubantwana bakho. Indoda ibe ihlazo nasebandleni. Njoba kula okunye okumele sikhulume njengamadoda ukuthi sithini manje ebandleni, ngoba kuphelile ukuthi ebandleni njalo kufika amadoda athi baba uhade buzosenzelana. Apha amadoda athi sizokwenza ukuthi eSalema. Apha amadoda eza nesitini ukuthi sizokwakha la. Yibandla likaThixo leli elizokwakhiwa amadoda afuna ukwazi ukuthi njoba ngize eSalema mina ngizokwenzani. Hayi ukuthi njalo uyosenzelana. Wena unani wena? Ngoba phela uma njalo ufika wena ongenalutho usithathe nalokho esinako. Ngenxa ukuthi wena njalo kuze abantu abangazi ukuthi bazokwenzani lapha eSalema. Kodwa ke namhlanje sibonga ukuthi bazalwane sizi lapha sizododiswa ngalezi zinto zokuthi sivuse ugange laseJerusalema ukuba singabi ngamadoda nezinsizwa eziyihlazo. Bazalwane, sibonga uNkulunkulu kuba lapha. Sizobuyela emuva singasewona amadoda aluhlazo ebandleni. Indoda engathenjwa nje engathembakala ebandleni ibe ihlazo indoda. Bonke abantwana abancane esikole esontweni bafana nayo nalendoda, bafana nalendoda yonke. Akumelanga sibe amadoda aluhlazo. Uma konakele eJerusalema lokhu kuba ngathi kukuhlakanipha. Uma iJerusalema lethu lonakele, yonke lento esiyenzile nesiyenza izolo kuba ngathi kukuhlakanipha. Kanti mhlawumbe manje ngasibuza thina sesithe ukuba phambili nyana mabekhona abasilandelayo uthi kumele silishe iqiniso lokuthi okunye siyikho namhlanje sinyazwa izolo lethu. Yile lisivimbe namhlanje ukuthi singabi nokujabula nasemzini yethu ngezinto esizenza izolo. Kodwa makhona insizwe lalele nehlele ezolalela lokho ukuthi nazi wezinsizwa ukuthi sime lapha namhlanje besifuna kuba yikho namhlanje asikwazanga kuba yikho. Ngalokuhlakanipha esasithi sikho izolo kanti sizifaka eweni ngenxa yeJerusalema elifileyo. Kodwa sibonga kuba lapho kuzovuswa iJerusalema. Zikhona izandla ezinkulu. U-18 uthi ngabatshela ngesandla sikaNkulunkulu wami esasisihle phezu kwami nangamazwi enkosi eyayikhulume kimi bathi masisuke sakhe siqinise izandla zabo lowo msebenzi. Madoda asisukumeni sakhe. Nami ngilapha ngiceza igazi ngilimele. Okwenza ukuthi ngibe lapha yile sihloko ileli vesi ukuthi nakho umuntu ayokwakhiwa ithemba lingasekho. Ukhona ofana nami uthi ithemba lisekho. Kodwa sizotshela into eyodwa ukuthi madoda asisukumeni senzeni? Hawu bazalwane. Nali phela eJerusalema kwakhiwa kodwa ugange alukho. Kubiza ini lokho? Kubiza amadoda. Kubiza insizwe ezosukuma. Asiyekeni ukuhlala ubazalwane. Lapha emqondweni indoda ihlala, insizwe ihlala emqondweni, ihlala. Kodwa naku sinethuba, niyolikhalela lethuba lokubizwa kuthiwa wozani nizokwakha. Kodwa ningabuyi ukokwakha. Nicabanga ukuthi ugange lenu liqinile kanti lufile. Yini amadoda esaba ukuhlala kanje? Insizwa lithi kungani amadoda esaba nje ukuhlala kanje? Amadoda kuyinhlanhla ukuthi nibizelwe lapha webazalwane. Kuyinhlanhla ukuthi sibizelwe kuphi? Lapha. Ungaliyeki kuleli thuba lokubizelwa lapha ufike ungasithathi izinto zokuphila uhambe nazo uyophila ngoba ugange lufile. Kodwa madoda wozani sisenzeni sakheni sifuna ukwakhana sonke egameni laJesu inkosi yomusa inibusise bazalwane. Sithokozile ukuba lapha mphatho ohlelo nami ngibonga ukuthola ithuba ukuthi ngibingelele nje. Amen.
Abuyise khona mama abuyise khona abuyise khona etileyo. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu kubaba uArchbishop waNkosi. Siyabonga amazwi satholayo bazalwane. Ayasakha kakhulu, ikakhulukazi thina sisakhula. Sihamba kuye le ndlela yokhola bathandekayo. Okay. Bengizokhuluma bazothi ngizokunika isikhathi senu. Amen bathandekayo. Ngizocela ke manje ukuphakamisa ubaba uMvangeli uNkwanyane asenzela ke isihloko sethu sokugcina sohlelo namhlanje isikhathi sokudlelana bazalwane. Amen bathandekayo. Tubalam luthandaza Tubalam luthandaza Skathi sam sokuthandaza. Ake ngibingelele obaba bonke, ngibingelele kubafowethu esilingana nabo. Ngithi inkosi inibusise, amen. Cha bazalwane, mina nguKing waNkwanyane. Hallelujah. Oqhamuka ngapha eDumbe, ongaphansi komfundisi uMbatha, engiphethe ubaba uBishophi, ubaba uHadebe. Cha nami bazalwane angizo ukwanda nje kakhulu kodwa sifuna nje ukubonga umusa. Yebo. iBhayibheli lapha yakuma uya lapha kumaHubo 34 umusho omnyama. Ikhotha nje umusho omnyama ukubonga umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukukhuluma ngomusa ukuthi okwenzeka namhlanje bengase ukuhlakanipha kwethu futhi bengase uthanda ukuthi kodwa kuumusa. Kuumusa okwenzeka namhlanje. So ngifuna ukubonga ukuthi osukwini lami lokuqala ngikhona la eSalem ngiyaqala ukungena ku-conference yobaba ngaphansi kwesandla sikababa Bishop. Amen. Ngiyabonga nje kakhulu baphathi bohlelo bonke, ngibonga nje obaba bonke abazivakashele, ngibonga nje indlela esisukela emakhaya sadelwe amakhaya ethu, imizi yobaba, sahamba kahle endleleni safika esigamekweni. Cha bazalwane angizukusho lutho kodwa ngifisa ukuthi ake sifananise namadodana kaZebediya. Ayemabi emehlweni kaNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi ayemabi ngokuthi mhlambe iminyango ifana nami noma yayingagezi. Kodwa ngifisa ukuthi ayemabi ngoba ayengazani noNkulunkulu. Silingisa indoda oDavide ethi namhlanje yanyukela entabeni. Namhlanje asikho emakhaya. Kodwa namhlanje sila lathi ngiphakamisela khona amehlo ami ezintabeni usizo lami ngithola kuphi na. Le ndawo le ngithatha ngifananisa nokuthi uma ngabe ngineyinkinga kodwa ngiyahamba ngithi ngentabeni la ngiyokwazi khona ukuthi ngibikele ophezulu. Ngithi ke namhlanje kule hloko nje lesinami ngize ngisho kakhulu kodwa ngokuthi bengena phone ngabe vele nami ngiprepare ngenyoni nje bazalwane. Kodwa ngelilanga uNkulunkulu uzongisiza angivusise ngeyiphone. So namhlanje ngicela nje ukuthi kulo hlelo lokuthi ukwazana benginesifiso nje sokuthi angazi ukuthi ngingaqala kuphi ukuthi ngoba nje sela ngoba nami sengiyichazile ukuthi nguKing wakaNkwanyane Sibongo kuphi
ngisho noma thiwa sengibuyele ekhaya bazongibuza ukuthi bonobani benenzani kufanele ngichaze ukuthi hayi benginobani babo sibanibani benginomfowethu othile sabhonda saluleka kwaba mnandi. Ngifisa nje ukuthi inkonzo esizoyithatha namhlanje yinhle kakhulu sifisa nje ukuthi silulekwe kahle nathi sihambe siphethe sithi sibuya ngonyaka ozayo kube khona esizokungeza nathi ngoba sebechazile nje ababhishophu. Bese ke ngithanda nje ukuphuma nje kancane eceleni ukuthi ngiyacela mphathi ungangigibezi noma ungabiza amabhishophu or archbishop kungcono kube uqale ngamiqala wasovala ngisaseyingane angikwazi ukucacaya obaba abangiphethe ngoba mhlambe amazwi asitshele wona ubaba azosaka manje mina ngizofika mina ngifaka unyawo lwedada kanti vele sengithathile abantu abaningi sengithathile okuhle ofanele sihambe nakho. Ngicela nje ungapholisi maseko ngicabanga ukuthi konke lokho esila okula ngicela ukuthi nje umuntu uzosukuma nje ngamunye ayichaze ukuthi cha mina ngubani wakabani ngiyacabanga sizosiphelele sonke. Ngicela uqala lemuva le sihambe sihambe ngerezo gcina la yebo. Obingelelayo ubabushongo umfundisi wasePitori ngaphansi kwebranch leThessalonika ngaphansi kwebuholi bukabaphateve bishop wethu esishanguve. Amen. Cela ukubingelela futhi bazalwane okhulumayo Archbishop SZ Nkosi ngiphuma eDobsonville eSoweto ngaphansi kwamadoda aseSalem. Amen. Ngibingelele bazalwane okhulumayo uSean ubuya eOrange Farm ngaphansi kwesonto laseSalema esinawana. Amen. Ngibingelele bazalwane igama ngoJustice wakamgijima ngiphansi kwesonto laseDamaseko phansi ke la umfundisi wami usithi uBishop ngithanda ukubonga ukuthi ngila. Amen. Sanibonani bazalwane. Nikhuluma no Siyabonga kwaBasithola. Ivisitor eliziluzovisita la ekhaya. Ngiphume namadoda nje sike siyohlafuna sekhulisana. Asiqhubekeni sikhuleni sibe sonke. Amen. Sanibonani bafowethu nonke. Ukhulumayo ubheka ingcobo uphuma eDamaseko esinawana. Amen. Mfundisi wethu. Madoda. Okhulumayo ugcina wakamdakani. Mfundisi wethu. Ngumfundisi eSalema. Ngiyasaba nje ukuchaza ukuthi iSalema yipi ngoba athe chithi saka. Kodwa ke umsebenzi wethu njengamadoda njengoba ngithi madoda ngiyathemba ukuthi akhona amadoda azoxoxa sisebenzele nje isonto kodwa ke ngaphandle nje ukuchitha isikhathi ugcina wakamdakane eSalema. Amen. Madoda olokhulumayo bazalwane umfana nje wakaHadebe senior pastor ebandleni leUBM. #Eskom. Phetho baba wami na inkosi yami ngiyathoba kuwe inkosi yami Archbishop Dokotela kusunoma ubani uphatha udokotela. Kusunoma ubani ngiyacabanga ukuthi basila endlini ngimngedwa baba sizozwa kodwa ngoba naye imic yeza kodwa nje ngiyacabanga yabo shows ukuthi ngumkhulu kangakanani. Hayi ngiphethwa ngawunesi udokotela. Ngiyabonga abazalwane nje just nje uthando nami bazalwane lokuhlanganela nje kule inkonzo lezi eyiso nokubona abazalwane ekudala ngabagcina Nkosi yami siyabonga siyathoba kuwe Nkosi yami blue jacket. Amen. Siyabonga.
Sanibonani. Njani? Siyaphila. Hayi. Mina ke igama lami umzwakho kaMsimango. Ngiyabonga nje ukuthi ngifike kule ndawo. Ngizothi ndoda. Ndoda. Yeah, hayi ngibonge kakhulu bazalwane. Ngibonge kakhulu mina ngiphethwe le ekhanitholakala. So ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngiyabonga. Ngumvangeli nje waseZola. Ngijabule kakhulu ukuzohlangana nabazalwane. Amen. Oh, ngiyanibingelela futhi bazalwane. Oh, lo khulumayo uSizwe Radebe umshumayeli waseDamaseku ngaphansi kwa mina ke abaphathi baningi abakhona. Ngiphathwe ubaba uNgcobo, umfundisi uNgcobo senior nomfundisi Ngcobo junior, nomfundisi Thwala. Bese ngiphinde ke ngiphathwe na uBishop Thandekayo. Hayi nami ngiyajabula ukuba nani Thandekayo. Ngiyabonga. Ngiphinde ngibingelele bazalwane. Lithi iBhayibheli sinale nkonzo ngoba sahawukelwa abangcwele. Manje singitshelwe kakhulu kwaNcwele okhuluma ngosibusiso umvangeli bophela ngaphansi kukamfundisi ubaba uMbatha kanti futhi ngaphansi kwaBishop ubaba uHadebe. Ngiyabonga kakhulu. Hallelujah. Ukuthula bazalwane. Amen. Ome phambi kwenu umvangeli uVusimuzi Zwane. Amen. Ushilo umfundisi uthi ngokuphathwa seSalema. Amen. eSalema establishwa obaba uVuyo nobaba Zwane. Amen. Ile Salema esibuyo. Amen bazalwane. Amapolitiki nje akhona kodwa wona sowalungisa ngoba sinothando. Amen bazalwane. Kodwa ke sibonga nje ukuthi siphakathi namhlanje la sizohlanganela namadoda. Amen. Enkosini. Haleluya. Sizolungisa nje ubuthina. Amen. Bese siyakhula. Sikhula ngobani? Sikhula ngoThixo. Amen. Sibabe nje kanjalo nje bafethu nje kube mnandi. Siyabonga Bishop. Amen. Siyabonga Bishop. uNkulunkulu nje ngathi ngaqhubeka lokubusisa inkonzo ezinje leyo yokuqala inkonzo. Amen. Bese iyaqhubeka kube njalo na next year ngizwile abafethu bathi isikhathi singabuya. Impela ngathi singabuya na next year. Amen. Even bigger. Hallelujah. Bese nje uNkulunkulu nje sonke nje ayasibusisa. Amen bazalwane. Cela nje inkosi umusa. Amen. Ukuthula ebandleni bazalwane. Nami ngithanda ukubonga ukuba nabazalwane phakathi kwendawo. Ukhulumayo uTiego wakaPhura phansi kwenkonzo yaseSalema eSinawane. Ngithi ngijabula nje ngiyabonga ukuhlanganela namadoda. Ndoda. Sanibonani bazalwane. Amen. Ninjani kodwa? Ngiyaphila. Okhulumayo la uBonkosi wakaNgcobo. Efuze lihle. Mapholo. Ngcobo omkhulu. Kodwa namhlanje uyathoba. Ngiyathanda ukuthi aboBishop nabafundisi bazi ukuthi ukubaluleka kobukhona benu namhlanje kukhulu kakhulu. Ningaboni ngathi mhlambe njengoba sibancane kubaluleke kakhulu ukuthi inkonzo yanamhlanje ibusiso yini. I-conference yabo baba yokuqala ibusiso yini. Lokhu kusemlandweni weSalema angeke sikukhohlwe lokho. Shuthi next year eminyakeni ezayo nizoba ama VIP ngoba yini nisungulile lento. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ize yaphumelela iconference. Ngiyathemba ukuthi na next year sizoqhubeka sibe njalo. Ngiyabonga. Bobaba namadodana. Bobaba namadodana. Bobaba namadodana. Ngiyanibingelela nami. Makuthwala eSalema uphethe isekete yaseDamaseku. Phansi kuBishop Radebe. Ngiyabonga nami ukuthi ekugcineni kuze kwaphumeleleka.
lenkonzo saqala ukukhuluma ngayo 2024 yahlakazeka 2025 sazama nokucreate igroup yabo baba sincenga yangaphumelela 2026 siloko sihlokoloza ekugcineni uNkulunkulu waza waphindukona ngoba amahlelo wonke singawahlela kodwa umphelelisi wamahlelo uNkulunkulu sesihlela ngithi 2024 2025 2026 nawo lo 2026 kukhona la uSathane wayezamile ukusihaka thina abanye kodwa ekugcineni ngibonga uNkulunkulu ukuthi kugcine sekwenzekile ngiyabonga Nginibingelele futhi bazalwane. Ngibonge kakhulu bengithi ngizonibonga manje umfundisi uNgcobo usuke wangihambela phambili. Sekanibongile nonke organizer. Mara nje ngifuna ukuthi ngigcwalisele emagameni wakhe ukuthi siyabonga bafowethu. Namhlanje sifudumele ngenxa yeyivakashi zethu. Kukhulu enikwenzile ngithi ukuthi nibe nathi namhlanje siyabonga kakhulu ikakhulukazi sibonge umfundisi wethu Mapholoba okuyena owenze ukuthi lo suku la namhlanje lube possible ngoba baningi abakade beorganize lenkonzo ngiyamuza umholi makathi u2024 iqale way before then bonke abakade bayorganize bebaphelele endleleni kodwa mfundisi uMapholoba uyaqala nje nokuyiorganize kodwa naku namhlanje sikhona la siyabonga kakhulu bafowethu sicela sihlale izandla ngibonge ke sengibonge nevakashi ngamunye bafowethu ngiyanicela ukuthi ningaphezi ningakhathali nangokuzayo futhi siyathemba ukuthi masithi nje bafowethu siyafisa ukuthi sihlangane nani uma nikhona bafowethu ningasabi namkelekile kusekhaya ngaphandle kaJabu uye kuphela oze kubo akavakashanga ningaloko nimbala nevakashi uye kuphela umntwana wala ekhaya masithi next year simfuna la asithi azovakasha sahamba naye sibonge kakhulu ke bafowethu siyabonga ne bafowethu Siyabonga kakhulu bazalwane cha nami ngicela futhi ngifuna nje ukuthi ngifuna Amen bazalwane. Nami ngisivakashi bathandile. Okay bazalwane. Phambi kwenu uThulano kaMbhedu ne. Ngiyathemba ukuthi lo GS bazalwane umele ukuthi General Secretary wala ekhaya the Christian New Salem Church bazalwane. National bazalwane hayi branchini. Yes, shooting day babisene kahle ngiyabonga ke bazalwane sihlanganyela the youngest bazalwane ever smiling muhle never thandeka ngicela ningishele izandla futhi siyabonga bazalwane sibonga asiphezi siyabonga baphathe siyabonga Mapholoba ngifisa ukubonga kakhulu lapha kuba bishop no baba uyamthatha umuntu la ambeke la amsuse la ambeke la kodwa uma ngabe nalo muntu uma enenhloso yokuthi ufuna ukwenza akamanje thathe nje umuntu athi ngoba nakhe uzocela bese hayi ngiyakhawela cha ufuna inhloso manje nathi namhlanje sizocela lenhloso kithi so kini nonke boba ngamunye ngoba kungcono nje namhlanje ngoba singoba kuphela
yabona kube bekuyibandla sibancane kanje ngabe uthi manje I'm very disappointed yabo ngiphoxekile manje ke lokhu okwanamhlanje ukuthi ngoba into yokuqala nezinye inhlelo kodwa into engithanda kakhulu kuyo ukuthi akasho uthi uma ufuna ukuya phambili xhumana nami yabo ongathanda ukuba la namhlanje ubevele nje ngathandi ubevele angafuni ukwazi ngokuthi yena ubani yena manje ngicabanga ukuthi ngoba selathi siyafisa ukuzazi siyafisa ukwakheka la ngoba esho ukuba Archbishop la ekhaya sizokwazi ukukhula sisesinemizi manje noma singakaqedi ngiyacabanga uzolisho kusasa Bishop uqeda bese uyadlula manje nathi silabantwana laba abangakaqedi kodwa abasaphokophelela ukuqeda bese sikwazi ukudlula entweni manje ke ngithi nje namhlanje ngithatha lethuba ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga sekathi nangonyaka ozayo singaba baningi ube nabanye Archbishop ube namabishop sizothola okuningi sizokwazi ukuthola okuningi kakhulu ngoba manje kulamabandla lawo esinawo manje sibancane kodwa sidinga ukukhuliswa uma sisele lapha kufanele sazi ukuthi abantu baphathwa kanjani umsebenzi webandla uphathwa kanjani ngalomzuzu umfundisi akekho kufanele wazi ukuthi makufiwe kufanele usebenze kanjani ziningi izinto efanele sibhekane nazo emakhaya enganeni yonke indawo kodwa uma ngabe singafundisekanga bathi indlela ehle buza kwaba phambili ile sizoyenza namhlanje lena ke lesizoyifunda esizoyicela ulwazi sizoyicela siyimunce ulwazi sizokwazi ukuhamba nalo ngiyathanda ngoba nami ukhona uphathina wami engihamba naye engizokwazi ukuthi mangingasaboni kahle ngibuze kuye mayita akasakhumbuli ngifaka ucingo kubabonkosi siyaxhumana ahlali singaxhumana le communication le yasiko nje yabhimba kancane kanti sasivele sesiqalile ihamba nje for good impela sekubona ukuthi yabona nami ngizoba ubaba kusasa all right ngisho ingane zami kwasho ukuthi impilo ke ihamba nje nekids nequeens kodwa nje ngiyabonga nje kakhulu bazalwane angingathatha isikhathi eside kakhulu ukuthi inkosi inibusise siyabonga bazalwane sibonga nokwazana bengingamazi ubhuti wamaSpecs basekuthiwa ubhuti wala ekhaya akusona isivakashi wathi umntana la ekhaya so siyabonga bazalwane ngizocela yena lobhuti mfethu wona umntana la ekhaya sacela ke sisukumeni sonke bazalwane sihube nje ihube elilodwa kuzothi emva kwalokho sizocela ke umvangeli wethu no cha imvangeli sicela umshumayeli wethu uDiagophura asibusisele inkonzo bazalwane amen egameni lakho Nkosi siyabonga Nkosi inkonzo sosiphe yona namhlanje sibonga amazwi Nkosi osiphe wona Nkosi
osithulele wona ungathi angangena ngaphakathi kithi enhlizweni zethu sebenze kithi Nkosi siyashintsha impilo zethu sizibone ngezinye indlela Nkosi baba siyabonga phuma nathi Nkosi sazophuma in the mighty name of Jesus we pray amen. Siyabonga bazalwane. Okay. Bazalwane ngicela simeni khona ehleli khona.